Of the Lord Jesus Christ. Siyabonga Moya Ngcwele, siyabonga ukuthi uyasihola namhlanje and siyabonga egameni likaJesu Kristu umsindisi wethu ukuthi sinalesi sikhathi sale teaching nabantwana bakho. Bless us, Lord. Moya Ngcwele, sicela usigcobele izwi nezwi, ukulalela kwethu makugcotshwe nguwe. We pray for transformation ngegama likaJesu Kristu inkosi. Amen. Right, church, today, izolo and these other days besikhuluma ngendaba enkulu yama, namanje sisakhuluma ngama seven good habits for a believer noma for a believer. Ngithole invitation kwenye yama radio station, bazalwane, bangi-extendele i-invitation. Eyi nkosi yami, ngisazo-check i-diary kampostoli ukuthi iyangivumelani. Bathi angizokhuluma ngalezi zinto engikhuluma ngazo namhlanje kwi-radio station, ngalama seven good behavior of a believer. Oh, it's so good to see ukuthi le ilalelwa ngisho nabazalwane nabantu abakuba aba nama radio stations ayithatha lama teachings. But no, mpostoli, we want to invite you to come and talk about this. This is so very much important, bazalwane. Lezi zinto esiyikhuluma la izinto ezakha ikholwa, yabona, ezakha a genuine Christian, a genuine believer. Izinto lezi engama ngabiza ngani, insika zemzalwane. Number 1, sikhulume ngendaba yokuthi uma umsindisiwe nje, yenza isiqiniseko sokuthi you attend the church activities. You attend the church activities. Make it a point that you attend church activities, church services, inkonzo uyazi-attenda, uyakhonza. So nje bakhuluma nangokubaluleka ukuthi ube khona la kukhonza khona. Ngiyakhumbula uThomas akabanga bikho uJesu efikile ethe kubafundi bakhe akuzohlangana eGalile. uThomas nje vele wangababikho yena yedwa. Abafundi bonke bambona uJesu, bakholwa ukuthi uJesu uvukile kwabafile. Bakholwa bonke abafundi ukuthi uJesu uvukile kwabafile, kwasala uThomas yedwa ethi akakakholwa. So it delays your growth lento yonga-attend. I-growth yomzalwane, bazalwane, ayilele kuphela ekutheni nazile ukudla, athandaze. Noma uyobala izinto esiyibale lapha, asifakanga lezi zinto esijwayele ukukhuluma ngazo, prayers, fasting, reading the word or stuff. Sikhuluma ngezinto eyi-basic, eyi-simple, yabona. La sikhuluma ngawe uyi-commit-a, sikhuluma ngawe pushing yourself to the will of God, to the pushing yourself where power is, yabo. Yes, so uThomas decided not to attend abazali abanye besenkonzweni, but kwasala yedwa. Bamtshethe, "Inkosi sibonile." Bonke baphethe i-message ukuthi uJesu uvukile kwabafile, kwawuyena yedwa uphethe u-message ethi hayi, uzusho ngesibindi ukuthi hayi, mangakamboni mina ngifaka iminwe yami emanxebeni akhe ezandleni, ngifake nasohlangethini, uthi ngeke ngikholwe. Oh, that is so bad. So ukunga-attendi ama-church services delays you, delays your growth, even it delay your spiritual growth no spiritual insight, yabona, lento yokuvuleka kwamehlo akho kumoya. It delays you, so you need to attend church services. Number 2, sakhuluma nge-importance yokufika enkonzweni ngesikhathi. This time I want to extend lento, ngiyekhulisa izifike kwi-point la ngithi khona zifundise ukuthi usigcine isikhathi ey'ntweni ey'balulekile, yabo, church services, isikhathi sakho sokuthandaza, isikhathi sakho sokuya emsebenzini, isikhathi sakho so zifundise nje ukube umuntu o-punctual. Ngisho nama meetings amanye abalulekile, kukhona omunye umuntu osekuzokwasegazini nje ukuthi yena uba late. Ngisho ngathi hayi no, general meeting nje, asihlangane, uyohlangana nomzana obani, sihlangana sikhathini, nivumelane nithi nisayine, nixhawulane, hayi u9, nivumelane nje, hayi sohlangana ngo4, yabo. Then sekuze kwasegazini kuwe. But I'm praying ukuthi hayi, lo munye usibamba isikhathi, omunye ufike kuyazi ethi hayi, usuyaziwa ukuthi nje hayi, lo mzalwane vele umuntu owasigcina isikhathi. But I want to tell you and assure you, if you can ungasukuma uyisukumele lento, ungabona futhi ungaba umuntu wesikhathi. Hayi uthi lento awukho paralyzed ukuthi akaze uyithathe lento ube serious, le ndaba yokuthi mawunquma ukuthi uzoyenza ngaleso sikhathi, uyenze ngaso. So time is very important. Sakhuluma ngokuthi isikhathi sibalulekile. Most of us, bazalwane bami, they are losing izinto ey'balulekile ngokuba late. Ukuba late akuyonto ofanele siyi-enjoy, bazalwane, siyi-embrace. Ukuba late kuyingozi. You lose something if you are umuntu ojwayele ukuba i-late comer. Then number three, sase sikhuluma namhlanje, ngifuna sibuke izinto ofanele ukuthi uyiprepare uma uzoya enkonzweni, izinto ofanele ukuthi uyiprepare uma uzoya enkonzweni. Number one, make it a point that iBhayibheli lakho uyaliphatha. Ngiyazi ukuthi ngikhuluma ngento wonke umuntu uyathi, "Oh, pastor, bazongitshela indaba yeBhayibheli." Yes, oh, iBhayibheli, obvious, but bazalwane, ngifuna uku-encourage ukuthi abazalwane bathenge amaBhayibheli, these Bible, more especially ayizincwadi like this one. I don't say are wrong lawo, nami nginalo nanti, but bazalwane, ngicela ukuthi eshalofini lakho yiba nalo leli Bhayibheli. I sengisho kani more than 10 times kubazane ngomusa engima phambi kwabo every day, ngathi ngi-encourage each and every member of the church to have this Bible. I'm not trying to fight the new systems, no. Yabona, ngumuntu ohamba nesikhathi, angisiyo umuntu yabona o-resista ama-changes. I ngiyawathanda, I learn. Nami ngifunde nje i-system ye-technology, ngifunde a lot nami, ngisastructure, ngisafunda, because thina si system lendala, yabo. But I push myself to know how to operate with these things, usebenza njani njani. This is good, but never lose these Bibles, please. If you can buy three, buy three. Munamandla okuthenga amabhayibheli esikhumba, buy them, different versions, wafake eshalofini. Senzela uSathane mhla ezama ukucorrupt isystem ye-internet, kodwa sitholakala ukuthi safe in terms of scriptures, yabo, because anything may happen. I'm not prophesying anything negative, but ngithi anything may happen. Uthothi isystem isicorruptiwe, Satan will, devil may do anything, aphazamise this, aphazamise ama messages. USathane akekho happy ngezwi, kukhona izinto ezibhalwe la ezimlimazayo, so devil may use any authority athi this lento yangena ngemistake kwi-scripture, i-remove. Kuzoba lula uku-edithwa kwezinto mazi kwi-system ye-technology, so iya-improve everyday technology. Anything may happen, church, so have this Bible. So that is my advice. It's just my esiluleko sami nje as a prophet and a man of God. Have this Bible in your shelf, please. Buy it, buy it. Okay, so uma uya enkonzweni, uyafika, uya-attend inkonzo. Number two, fika ngesikhathi enkonzweni, bazalwane. And ama-late comers, hey, hey, silwe nayo ngegama likaJesu. Sifike ngesikhathi, singayi-disorganize inkonzo. Number three, carry your Bible, carry your Bible. Amen. Phatha iBhayibheli lakho. Number two, phatha idayari. Yileke ngizothi ukukhuluma ngayo kancane ke namhlanje, amandla edayari. Omunye uthi, yeah? Yes, thola into ozobhala kuyo izinto ezikhulunywa inkosi. Okay, number one, church, you must know and understand you are a human being. Oqala ufanele ukubambe nje, ungumuntu. Mangithi ungumuntu, unengqondo. Angeke ukwazi ukukhumbula yonke into eke yakhulunywa empilweni yakho ebalulekile, yabo. Njengoba ngikhuluma nawe manje, lento nje is so much important, but ku-possible in the next 2 weeks ubusangasazi ngisho idot yento engiyikhuluma namhlanje. So ukukhumbula akudalwa ukuthi, if you want to remember, the power okukhumbula akudalwa ukuthi into uhlalile la ikhanda kuwena ukhuluma ngayo. No, idalwa ukuthi uyibeke endaweni esafe, yabo. Yonke into oyibeke endaweni esafe, unepower, unamandla wonke ukuthi uyikhumbule. Kodwa ukukhohlwa akukhona ungabiki nayo into engqondweni, kodwa ukungabikho la ungakwazi ukuhlehlela khona uma uyifuna. Hayi, loo nto uyikhohliwe ke, to throw things away. It's so much important, church, ukuthi uma uye ebandleni, uye enkonzweni, uyokhonza, phatha idayari, jota down izinto ey'khulunywa. Lalelani bazalwane, kukhona into eyenziwa before the word of God. Kuyenzeka nje kuthi kufakaza nje umzane omunye, noma enze i-welcoming, noma ethathise i-offering, kube khona into ayishoyo umzalwane, uMoya oNgcwele ayikhanyise lento to you, athi, "Yabona lento eshoyo lo mzane is so much important," aze ayiqhatha. Mhlawumbe uMoya oNgcwele, angisho leli gama, ngicela ukusebenzisa leli gama lokuyi-amplify, ayikhulume lo mzane idlula, kodwa uMoya oNgcwele ayi-amplify kuwena, ayenze ibe wide. Then you write those things down. Those are rough notes. Okwamanje sakhuluma nje ngama-rough notes where you jot down izinto ey'khulunywayo, uyithatha lapha, then you jot it down. Hawu, yazi lo mzane washo lento. Kukhona umuntu oyo ngelanga oyo-quote iscripture okade wawusifuna, uyabona, aku-quote iscripture, athi kunezwi leli. Hawu, lo mzane uyazi washo izwi. Ngiyazi ukuthi sesinamafoni manje nama-internet, umuntu uma efuna isevele aligooglishe alithole, but it's true ukuthi kukhona la umuntu aka-quote khona izwi, yabona, owawuthi ukufuna kwesikhathi uyaqala nxa ukulizwa, uthi, "Yazi, ngiyaqala ukuzwa leli vesi." Avela lisho athi, hayi, Joshua chapter 3 verses bani, uthi, then you roughly take those notes because unela ne-rough sketch oyenzayo ngenkathi inkonzo isaqhubeka, yabona, uthatha ama-note ezinto ezenziwayo nezinto uNkulunkulu ayikhuluma kuwena. Yes, kusenkonzweni, kodwa kukhona izinto uNkulunkulu ayikhuluma direct kuwe. Angisho ukuthi uthatha ama-minute, awuba usu-secretary wesonto, uthatha yonke into ekhulunywayo. No, but kukhona izinto oyizwayo, uyabona, eziqondene nami and I cannot miss this one. Then you take notes. Diary, bafowethu, i-plan divine kaNkulunkulu. It's a divine plan of God. So kunama-verses that I'm going to read engifuna niwabone, nibathandekayo, ngokubaluleka kokubhala. Namhlanje ngizokhuluma nje ngokubaluleka kokubhala nokuphatha idayari uma uyokhonza. Nginisiza mahhala, bafowethu. Ngicela sifunde izwi leNkosi. It's Revelation chapter number 2, sifunde verses number 5. Revelation chapter number 2, we shall read verse number 5. Revelation chapter number 2, verses number 5. Revelation chapter number 2, verses number 5. Cela ukufunda ngalo 2:5. No, Revelation, sorry, Revelation chapter number 21. Oh my God. Revelation chapter number 21. Revelation chapter number 21. Cela ukufunda la, bathandekayo, lo ngenzela imhlola manje. Iyo ke lento ade ngisho ukuthi, uyabona, uyamdinga lo. Sengenzela imhlola manje. Revelation chapter number 21. 21. Let's read from verses number Then it says, "Then he who sat on the throne said, 'Behold, I make all things new.' And he said to me," listen, "and he said to me, 'Write, write,'" wafakwa ikhoma, "write, bhala, 'write, for these words are true and faithful.' Write, for these words are true and faithful." Loba, bhala. Ingilosi kaNkulunkulu yayikhuluma no Johan la, yathi imtshela umbono, yathi, "Write these words." Abhale, write. Bazalwane, ukubhala enkonzweni kusezwini, ku-biblical. UNkulunkulu ulindele ikholwa ukuba uma ekhuluma kube khona ama-records. Ingozi, bazalwane, ungazilobi izinto uNkulunkulu azikhulumayo. It's so dangerous, it's so dangerous. Uma uNkulunkulu ekhuluma ungabhali, it's so dangerous because uzoluza izinto, uzoluza ojuice nezinto ezibalulekile uNkulunkulu afuna ukuyikhuluma nempilo yakho. So please, bhala izinto uNkulunkulu ayishoyo. Yes, wayesethi ohlezi esihlalweni sobukhosi. Bheka, ngenza konke kube kushe. Wathi, loba, ngokuba lamazwi athembekile, aqinisile. Right, this is important, church. Futhi ngezindlela makhulunywa noJohn la, kwathiwa, "John, please, ngizokhuluma nawe, but prepare your diary and your pen. Lungisa ipeni ngoba ngifuna ukukhuluma nawe neni. Lungisa ipeni nediary." Can you imagine, bazalwane, ukube uJohn akayibhalanga lezi zinto, wayengeke ayikhumbule ngekhanda, wayengeke. So the true prophets, the true servants of God, the true believer, umzalwane o ngathini o serious ngezinto ezikhulunywa, ovaluisha izinto ezikhulunywa uNkulunkulu, you write them down. Hey, I wish I can stand, ngithola ipulpiti elinga angaze likwazi ukuzwa umhlaba wonke. Bazalwane, izinto kaNkulunkulu ziyabhalwa. Akubhalwe, bafowethu, akubhalwe. Ngiyazi ukuthi omunye uthi, "Mpostoli, no, mina ngiyanga esikoleni, angikho good ekubhaleni," because ngi-addressa ama-levels abantu angafani. Don't worry, uNkulunkulu ukunikile igrace. Omunye uthi, "Hayi, sengimdala, mpostoli, sengugogo, ngumkhulu, angisabhali." Don't worry, but umuntu engikhuluma naye, ngikhuluma nomuntu onamandla okubhala. Loba, bhala, write these things down. So this is scripture. Bhala lezi zinto, usho uNkulunkulu ukhuluma noJohane, emnika umbono. uNkulunkulu uma ekhuluma nawe, ulindele ukuthi ube nepeni nephepha. Mhlawumbe, let me see, help, bazalwane, this is just free. Kufana noma uyothandaza, ngokomthatha izinto oyiphathayo uma uyothandaza, uphatha iBhayibheli uma uyothandaza, uphatha idayari, uphatha ipeni uma uyothandaza, ngoba wenzela ukuthi uNkulunkulu uma eseqedile phela, abazana, umthandazo uyi-communication. I-communication awuwona u-one lane, u-two lane, shuthi u-one way, njalo u-two way. uNkulunkulu, wena uyakhuluma naye, naye akhulume nawe. Ma isesekhuluma nawe kuNkulunkulu, you write those things. Bazalwane, bhala izinto uNkulunkulu ayikhulumayo. Hey bafowethu, siyaluza into eziningi kabi ngenxa yokuthi abazalwane abakukhuthaleli ukubhala. Nawe futhi ulahlekelwa izinto eziningi kabi ngenxa yokuthi awukhuthaleli ukubhala. Ungakwazi yini ukuba ne-reference yezinto ezakhulunywa uNkulunkulu kuwe 10 years ago, 3 years ago? Mase ngafika nje kuwe sithi, "UNkulunkulu wathini kuwena 10 years ago?" You can tell us no. But uma unawo ama-records ezinto ezayikhulunywa uNkulunkulu, you must have, angazi into oyibiza ngale, you must have your diary. I may call it a prophetic exercise book, yabona, where you keep the prophetic word. uNkulunkulu uma engadeclare izwi lesiprofet over your life now and say, uNkulunkulu angutshela ukuthi uzokuphakamisa, God will elevate you and God will open doors for your life, and ngikubona uNkulunkulu ekumisa ey'ndaweni ezintsha, this is a straight prophetic word coming to me, date ngomhla umhlaba namhlanje, ngomhla ka 9 April, kwakhulunywa ku live ngolesine, I mean, sorry, ngo Wednesday, kwi live lokhuzana streaming kaMpostoli Mbuyazi, and the Lord said to me, you keep those things. By so doing, you are usukwenza lento okuthiwa ukufaka kwi-storehouse noma enqolobaneni izinto ey'ngamagugu ey'khulunywa uNkulunkulu, and God begin to trust you. Uyaqala uNkulunkulu akwethembele ezinye izinto engaphekwa lezo. Ukuba uJohane akayibhalanga lento, wayengakathenjelwa isambulo. Ingakho kuthiwa, loba lezi zinto, ithembekile futhi iqinisile. Please, bazalwane, keep the records. Write down, church. Limo shebaya, bhalani, bafowethu. Okay, let me just ubuke nje i-system of education. I-system yakwa-education ithi umntwana must come to school in full uniform. Okay, he must regular attend the school. Akeze isikole njalo, umntwana fanele angaluvi esikolweni. This is the system. Makufuna uthathwe information ongenayo, ukuze uthole information ongenayo, isuka kumuntu onayo iza kuwe, ukuze i-information ibe i-future kuwe, ibe i-life kuwena, ikwenzele ini? Ikwenzele impumelelo, ukuze ukwazi ukuphila nge-knowledge ozonikezwa yona. Nazi izinto. Iba sure ukuthi uya-attend esikoleni every day. Two, ufika ngesikhathi. Izinto lezi ey'lawulwa i-system of education, yabo, i-discipline lekhandelwe umuntu ukuthi aphenduke lento afisa ukuba yiyo. Okay, come on time. Number three, you come, uze esikoleni uphethe your books, yabo, your exercise books, incwadi, whatsoever. Sothi ke imaterial yakho uzoyisebenzisa esikoleni sukuyiphethe, ipeni, exercise, your stuff, nanana. Yazi ke abafunda ngama laptop basuke bephethe ama laptop akhe. Akekho kodwa umuntu oyeklasini ehamba kanje egodla izandla. Hey bazana, nami ngiworried ukuthi in the church ukuthole u-60 noma u-40% wabazalwane abaphethe lutho. Usenkonzweni nje, akaphethe diary, akaphethe ibhayibheli, uzile nje. Uyabona, ubona nje ngeke le information ngathi uyayilahla. Thina nje singothisha nabanye abafundisa ubona, yazi bazalwane, I feel like I'm throwing this information, ngathi ngiflasha namanzi, yabona, because ama receiver, yabona, ama receiver uyabona abekho ready. Instead of into material nje, akekho ready. Then uyambona noma khulunywa ya uthi, "Hey mfethu, ngeke ube genius ngale ndlela ukuthi ungakwazi ukukhumbula each and everything uNkulunkulu ade eyikhuluma." You keep records. So please bazalwane, do these things. Ngiyazi sino live streaming manje. Uthi omunye, "Hayi impostoli, mina ngikhathazeke ngokubhala." Yazi ngithembeni, ngibele ngihambe nje ngiyovisit live, ngihambe ngongena njalo ku Facebook, ngiyangena ku TikTok, whatsoever, then I catch the message. You are doing right, but my worry is in case you don't have a data, in case information iflasheka kwi-system lo yethembile, what you are going to do? You cannot depend ey'ntweni ongase kwenzeka kusasa ungabi nazo. But there's no way uma idayari yakhe ingalahlwa wena, ngeke uthi uyafika ngelanga kuthiwa, "Hawu, leya message kampostoli ayisekho. Hawu, leya teaching ayisekho." Kuthiwa, "Hawu, uyaphuma Facebook." That thing is possible, but it's impossible ukuthi ungathiwa idayari awusenayo, because into eyigcinwa wena lethi uthembe wena to keep it. Awudependile kwi-internet, awudependele kwinto whatsoever, udependele kwi-technology, udependele kuwena. So write down. Namhlanje ngizophuma ngisho njalo, okunye sokubuye sikubone next time. Diary, bhalani bafowethu, akuphathwa ama-diary. Carry your Bible. Uma uye enkonzweni, carry your Bible, carry your diary, have your pen. Ingakho shuthi-ke umuntu uma iphuma esontweni, bazalwane, you must have prepare yourself like abantu besifazane, they are doing it correct. Now get your bag, yabo. This is your bag, isikhwama sami lesi esiphatha zonke izinto ey'zodingeka enkonzweni. My offering is here, i-wallet yami la, i-tablet yami la, i-diary yami la, ipeni lami la, uyabo, because ngiya kwi-institution, ngiya lapha ngiyofunda, uyabona. Angizile nje uku-attenda nje just for fun, no. Ngiyoqoqa information lapha, fanele ngibuyele ekhaya lapha ngi-informed, fanele ngibuyele ekhaya lapha ngingalahlekelanga izinto engiyidingayo. Angisho bazani ukuthi sizobhala yonke into ningizwe ngomoya, angithi bhala yonke into eyenziwe enkonzweni, but kukhona izinto oyibona athi uyabona le ngiyayidinga, write it down. So that is so much important. UHabakkuk chapter 2 is my last scripture, then bese sengiyathandaza, sengiqedile. Habakkuk, I think it's chapter 2, verses number 2. Habakkuk, where are you? Nango. Uverse number 2. Uthi ke uverse 1 uthi, "Ngiyakuma endaweni yami yokulinda, ngigcule enqabeni, ngikhangele ukubona ukuthi uyakukhulumani kimi, nokuthi ngiyakuphendula ngokusola kwami." Okay. UJehova wangiphendula wathi, "Ulobe umbono, uqophe esibhebheni ukuba kufundwe kalula." Then the Lord answered me and said, "Write the vision and make it plain on tablets, that he may run who reads it. Amen. Write the vision and make it plain on tablets. Write the vision and make it plain on tablets. On tablets. That is so much important. Write the vision. Bafowethu, uma uyothandaza, never ungavumi ukuthandaza. Sofundisa ngelanga mahala ukuthi uma uthandaza. Awutsheli nje uNkulunkulu kuphela, uyamlinda naye akhulume kuwena. Manje sekhuluma kuwena, you write down, please, bazalwane. Angisho ukuthi ubhala sakhuluma, uyamlalela uNkulunkulu qede muse ke before uyoxoxa nabantu ungakalahlekelwa izinto kade ikhulunywa uNkulunkulu, right? Angazi khona nabasaka sami, uthi usafuna ukuyibhala into, vele kube khona into ekuphazamisa, mhlawumbe kungena i-call. Hey, uthi uyayibuyisa ingqondo isiyilahlile. Awuthi, "Nkosi yami, khona into ekade ngiyicabanga manje ebalulekile." Akazofikele lowo moment. Yo, khona into ebalulekile, uyizwa ukuthi uyabona le nto bekuyi-knock, into ebalulekile iveke yafika yathi. But mayifika once, i-angel yakunikeza into quickly, write it down fast, because isitha asifuni. Kuyenzeka by the grace of God iphinde ibuye futhi, engayikhumbula leya nto muthi uyayibhala. Write things down. Ukubhala nje, bazalwane, kuyaku-organize, kuyakuhlela, kwenza ukuthi ulahlekelwa izinto ey'balulekile. Abanye they are even ngisho nempilo yabo nje, ngisho nasey'ntweni nje ey'thile azozenza umuntu. Omunye, they are so much good in ekubhaleni in a way that ngisho into azoyenza osukwini uyayibhala phansi, ezethu ungayilahli. Namhlanje kufanele ngibone ubani, ngihlangane nobani, emva kwalokho kufanele ngenze i-call, ngifonele ubani, mhlambe edrobheni uma ngiya ngifuna ukuyothenga u-one no-two no-three. Ayibhale phansi izinto, then mase yathikha ukuthi okay, ilokhuzana yami yosuku. Ingakho ama-diary aba nama-dates, day ubani, ize yoqeda unyaka, because idesignelwe lokho ukuthi i-plan impilo yakhe ibe organized. Uyabona, uba organized uma uwumuntu obhalayo. Never lose izinto eyi-precious ney'balulekile uNkulunkulu akunikeza zona because uyakunqena ukubhala. Kila khambo shinda haya. Angisho nje, bazalwane, isitha siyayi-attack-a lezi zinto, ukuthi izinto thina sicabanga ukuthi uSathane uma ehlasela uzobona ngoba ehlasela ngazi kanjani, ngamaphupho amabi. Sometimes devil will fight izinto eyi-minor, yabona, and cause you to be umuntu ignorant when it comes to serious things, yabona. Kwenza enkonzweni, uye kwenze ngelanga ufike late, kungabi into ebalulekile, nokuthi nje uma sekusenkonzweni i-cooperation yakho, uyabona, uthothi nje awu-cooperate, yabo. Ngoba enye into kuyenzeka uma usukhona kube njengomuntu ongekho, futhi uthothi awuzwanga njengomuntu obengekho enkonzweni because you don't cooperate. Cooperation is very important. You switch on when you come to church, you switch on, you take each and everything that is happening very serious. Once you waqala impilo yakho wayidisa. My, by the way, bazalwane, enkonzweni dependa kwi-nature yenkonzo, but enkonzweni mhlambe isikhathi esispendayo esikhulu kunazo nezinye mhlawumbe ke phela, depending, ngakho ngithi depend inkonzo ithini, o 4 hours, yabo, noma ke wo 3 hours usenkonzweni concentrating. Then after that izinto oyithole lapha kodwa uzophila nazo for the rest of your life. So please, bazalwane, let us just learn ukuthi phathi diary. Akubuyelwe kuma-diary. Ngiyamemeza, thunywe ezulwini, akubuyele kuma-diary. Ngiyazi ukuthi, bazalwane bami, iy'ndlela zethu ziyahlukahlukana. Abanye they are so good ku-typing, uthi ufunda umuntu uyatypa, kushunyayelwa mhlawumbe uyatypa, okay, you may use that one, but please, as long as you are not going to lose it next time, yabona. Then i-iPad angisenayo, ivele yawa, yacracka, kwafanele lokhozane uma unendlela yokugcina information, okay, it's fine, it's good for you. But mina njengompostoli uMbuyazi, I've suffered a long time, ngangaloda i-information, ngisho nama-message amanye inkosi eyayinginikezwe wona engizowasebenzisa in future, ngingakawakhipheli kwi-diary. Hey, ifoni yavele ya i-iPad yalimala, yafa. Yo, I was worried. Ngangihamba ngoyikhandisa lapha, ngimncenge lo muntu, "Mfethu, ungaflash." Ethi, "I know, fanele siflashe yonke." I don't. Kahle kahle i-reason yokuthi ngiyikhande lento, angiyikhandeli nje, ngifuna i-information ephakathi. Angikhaliswa yiyo, ngikhaliswa izinto ey'phakathi lapha. Kunama-lessons that are so serious, okay? That's so much important, okay? You may just do it musuwenze ne-print out. Khipha phela-ke ilokhuzana ukuze ube nayo i-hard copy yento oyirekhodela, ngoba these things, bafethu, ziyi-risk, uyabo. Ngenayo namhlanje, mingaphunyuka manje iwe nje information yonke la ihambile. Munezinto ey'balulekile koyithayipile la njalo, oh yes, oyithayipele lokhuzana, printa phela, mfowethu. Emva lokho thola ifayili, ufake izinto zakho ey'balulekile ukuze mhla ufuna ukuyivakashela ukwazi ukuyithola. My last point, there was a big guy eBhayibhelini, uMordecai. UMordecai, we all know ukuthi wake wakhipha. Waspaya abantu ababekade befuna ukwenza iplot yokubulala inkosi. Lithi ke iBhayibheli, inkosi uAshiverosh wayeseshade noEsther by that time. Wayese espaya laba madoda ayekade ekhanda iplot yokubulala inkosi. Loo nto ya kwenziwa i-research investigation, kwatholakala ukuthi kuyiqiniso ngempela, babulawa laba bantu, kodwa wangathola reward. Eya, wangathola reward, wanganikwa lutho. Kwase kodwa lokho kwase kuyagcinwa kuma Chronicles, kwagcina ezincwadini egcina izinto ezenziwe, umlando owenziwe, izinto ezenzeke ebukhosini. Babhala ukuthi ngaleli langa, ngale date. Oh bazalwane, ngifuna ukukhuluma ngamandla okubhala, yazi, ngifuna ukukhuluma nje ngamandla okubhala. Kwabhala ukuthi ngaleli langa, le date, uMordecai wasave impilo yenkosi kubantu ababeplana ukuyibulala, kodwa wanganikwa lutho. Kanti uNkulunkulu ekuhlakanipheni kwakhe esebenzisa the power of writing, ekuhlakanipheni kwakhe kuthiwa, niyasazi isitori sikaHaman. Uthe uHaman sekhanda iplot ukuthi ufuna ukubulala abaJuda, da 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 da. Uthe kuleso siminyaminya uNkulunkulu wayese ehambela inkosi ukuthi ayihambe ya. Ulithi iBhayibheli wayiqeda ubuthongo qala, kanti uNkulunkulu sefuna ukukhumbula uMordecai. Yavele yangafikelwa ubuthongo, yayisiya e-study room, yavele yathatha iy'ncwadi zayo lezi, ama-Chronicles, iy'ncwadi zeyisikhumbuzo, yaphenya, yathi yafika yabhekana nendawo lapha ey'ntweni ezenzeka embusweni wayo ukuthi kukhona umuntu. Ah bafowethu, into eyenzeka many years ago, kukhona umuntu owasave inkosi. Yayisiyavuka inkosi, yathi, "Hawu manini, wenzelwani umuntu owaseva inkosi na?" Wayese ebiza uHaman, wathola ukuthi hayi, uyaphendula abantu bathi hayi, wagcina ngenzelwanga lutho lowo muntu. Wabiza uHaman, wathi, "Haman, kodwa inkosi umuntu engathanda ukumenzela nje into enkulu, wasave inkosi, wamenzela into enkulu inkosi, uma ucabanga wena ingafana inkosi imenzeleni?" uHaman, lithi iBhayibheli, wayicabanga ukuthi kushiwo yena, kanti indaba ingoMordecai. Isitori niyasazi. Washo into ey'nkulu kangaka, wathi agitsheze, washo into enkosi, kuhamba umuntu phambi kwakhe athi, "Long live," nering yenkosi ifakwe kuyena, akanikwa amandla, ntsholo ntsholo. Kanti usho kanje, kanti ukhulunywa ngoMordecai. Lithi iBhayibheli wayesethi, "Hamba uyokwenza njalo-ke kuMordecai lo wabaJuda." Ngicela ukusho bafowethu, uMordecai wayengayenza lento kuba ayirikhodwanga. Inkosi ayikhumbulanga lapha ngoba i-genius yavela lala kanje, yadlinza, yathi, "Ah, konje khona umuntu owenza kanje kumina?" Ah, no, yaya kuma scrolls, yafika khipha ifile eshalofini, yafunda, ifunda into eyenzeka kwi-kingdom yayo. It's so much important. My last point is, bazalwane, ukungabhali awuzukuba ne-point of reference. Sometimes uyadinga ukuza uNkulunkulu owakhuluma nawe many years back. Sometimes ukungafundi iBhayibheli, ufunda izinto ezakhulunywa uNkulunkulu, yabona, ufunde izinto ezakhulunywa uNkulunkulu obuya uyayibhala vele, ukufundela amanothi ezinto uNkulunkulu akho akumotivate, uMoya oNgcwele akukhumbuza, athi, "Uyakhumbula ukuthi ngomhlaka bani ngathini kuwena? Namanje lolo zinto awulenza. Uyakhumbula ukuthi kwathiwani kuwe enkonzweni ethu so lolo ziyaqondana nawe, uyalikhumbula?" Hey, la senamanda brokosa. God must help us, church. We must not lose those things. Silahlekelwa ujuice, silahlekelwa bazalwane, silahlekelwa masingabhali, masingagcina ama-records, silahlekelwa umsoco wezinto uNkulunkulu ayikhulumayo, silahla nezinto ey'balulekile, sogcina singathenjwa, sithenjele izinto ey'balulekile. Those are my words for today, amazwi ami namhlanje, bahlobo bami. Wonke umuntu, ngicela, yabona nje, all bonke abantu, bazalwane bami, inkosi engenzela umusa engikhuluma bangilalele, please, asiqale ama-campaign amasha. Go and buy diary, go and buy, have your own diary, record. Maybe next time, to motivate you, I will come with my exercise books, niboneni bazalwane bami. I told you I was not just bengaphakami lapha. I've got messages ka-year 2000, I've got messages ka-1999, yabo, izinto uNkulunkulu ayikhuluma that year, yes, many years back, you see. Nginama-messages 2001, 2002, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ma ngifuna ukuba relevant, ma ngifuna ukuyi-update nje ukuthi uNkulunkulu wenza ini, I read, ngikhumbule ngisho lezi zinto enkulunkulu ayikhuluma kimi kudala. That thing keeps you awake. Wenza noma usathane athi indaba yakhe ayikho, uthi kodwa uNkulunkulu wangi wangihambela ngalowa nyanga, what I know, it shall come to pass. Then you pray ngaphezu kwezinto uNkulunkulu ayideclareile. Lithi iBhayibheli, ubusisiwe owakholwayo, kusho Elizabeth. Lithi ubusisiwe owakholwayo, ngokuba kuyoba khona ukufezeka lokho akuzwayo kuvela eNkosini. Question: lezi zinto oyizwayo uzenze njani? You drop it away. Write down, church. Bhala, mfowethu, bhala, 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 bhala. Wonke umuntu ngicela bavala, sibuyele sibe ngama-scribes. Ya, sifuna uvuso Ezra, abantu abazoloba. Let us bhala, bathandekayo. Next time ngizoyikhulisa le ndaba yokubhala size sifike ekuthenini kwi-segment ethu elandelayo, uba ngisazobuya la. Hayi, ngizokudlula kalula kubhaleni. Hayi, lutho bazalwane, ngizodlula kalula la, akudluli kalula. Zobuya size sithi, bazalwane, God must raise abantu, asigcobele abantu abazoba njengo Luke, abantu abazofana nabo, yes, abantu abazo siyadinga uNkulunkulu asivusele abantu abazogcina umlando wezinto ezenziwa uNkulunkulu manje in our churches, yabo, because namhlanje sikhona, namhlanje ukhona nawe, you are anointed by God today, but the next generation, by the grace of God, mazoba izoba khona. The next generation izobe sifuna ukwazi ukuthi sake sezwa kuthiwa kwake kwaba ne-move eyayinomfundiso bani, nomfundiso bani, wathi kwakwenzakalani ngalezo zikhathi, yabo. Namhlanje kulula nje ukuthi khona wena, khona umpostoli uMahlaba, khona obaba uBishop SP Zikhali, sinobaba TA Ralahulela and so many servants of God. I'm sorry, sengizangaba tempted mention, kodwa ngicela nje ukuthi angababalanga, babala bonke, kodwa giants uNkulunkulu asibusise ngawo. But my question is, igeneration yethu sinabona abantu abagcotshiwe to keep the history and the records ukuze isizukulwane siyovuka singamazi ubaba uBishop Ikhali, kuthiwa uNkulunkulu wakwasivusela a giant ngesikhathi sethu. Namhlanje, bathandekayo, kulula ngoba sonke sicabanga ukuthi, but tomorrow khona abantu abazobe siqhweba la. Abanye baseyiswini manje, abanye abayazi imove kaNkulunkulu ehamba enyakaza manje. Khona bosiqhweba la eceleni, bathi siyezwa kuthiwa kunobaba ubani, kunomama ubani, kunosisi ubani owakuhamba noNkulunkulu, izinto zenzeka. Tell us who was that? Who is keeping those records? Ah, Dembeya, yonke into abathanda kayisibusisayo namhlanje, khona abantu ababe-specialize ngokugcina ama-records in terms of writing. I call them the writing prophets, abaprofethi ababhalayo. Ngizoke ngibuyela ngihlukanisele, bathandekayo, abaprofethi bonke. Umprofethi akusiyena umuntu opredicta ama-future kuphela, no. Kunama-writing prophets, abaprofethi ababeloba kuphela, abazwakali bethi, "Thus says the Lord," and babekhipha the records, bebhala the anointing yabo, babegcina umlando ungalahleki. God must help our generation. I'm praying now. Lebrakasida. God must help our generation kungalahleki izinto ezibalulekile. Bazani, it's timeless, yabona. Masingothembela ku social media, angilwi, but bafowethu, the system will upgrade, ayilahleke lezi zinto. Asibe nawo ama scribes, yabona, ama scribers, abantu abasazi. These people bayabhala, yabona, bayabhala and keep the records endaweni eyisafe, ayilahlwa lezo. Umoya Ingcwele wangitshela ngelanga, wathi lezi zinto, lama diary, my son, uwagcine endaweni esafe, amadimoni ayawafuna, because Satan ufuna ngingakwazi ukutrace back ujourney yami, yabo. At the right time, mhlawumbe sengifuna ukubhala ngohambo lwami, awu nginayo i-point of reference from early ngisindiswa inkosi, ama-message okuqala uNkulunkulu angigoma. Mase ngifuna ukuyicompile lento, ngiyenze ibe yincwadi, kulula because I'm writing each and everything. Ngisho ngafika umuntu ethi, "No, mpostoli, tell me about your journey, please." Bazalwane, angifuni ukuthi niflood nizofuna le information. No, I'm not ready to give it out now. No, but tell me about your journey, I can compile this thing. Ngizoyithola kuma kulokhuzana, ya, mase kusikhathi sesi-right, nizoyithola. So I want to tell you, church, let us just write this. Abazana ba cishe bafuna ukusi-overtake kancane, abazana.